Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Konke jikelele sibingelele kakhulu nibingelelwe ishidi limhlophe MC Pholobas ufuza fulela masheba ahlanganisa zoshumayela enhla nasezantsi kwabadala nabancane umama ubaba ugogo umkhulu umalume umalumekazi uhleli kwakho uhlalisiwe usenephupho lokuba notho noma useke waba notho wawa ungagudluki kule video ingeyakho namhlanje nginilethele ithonya masikhuluma ngethonya sikhuluma ngento yokudonsa sikhuluma ngento yokuheha sikhuluma ngento eqhwebule yayizwa leyo nto iningi labantu ke ngiyabazi mina bayifisa kabi into ebizwa ngethonya noma into ebizwa ngento yokudonsa noma into ehehayo noma into echazayo ukuthi uyabona lapha ebhizinisini lami isaluni yami ngifisa ngabe kuthiwa nje nginethonya elidonsa abantu yebo mhlawumbe isibunge nje yebo mhlawumbe isigubhu kuthiwa siyadonsa yebo mhlawumbe uphondo kuthiwa liyadonsa yebo mhlawumbe ibhodlelana nje kuthiwa liyadonsa yebo mhlawumbe amafutha athile kuthiwa yadonsa uthi omunye mawukhuluma ngethonya ukhuluma ngento umuzi nomuzi oyifisayo ngoba ukho umuzi ofuna ukuthi nje kuhlala umuntu oyedwa khona unyanywa abantu kubuye ngathi imizi engacacanga uyayidinga into ekuthiwa yithonya namhlanje ke ithonya lizophenduka imphefumulo emibili niyayazi imphefumulo engikhuluma ngayo ngikhuluma ngamakhehla akoncwane akwazi ukwenza ukuthi kulokho kwenzayo kuphakame shuthi ukusondela kubona kukodwa usunesibunge sakho ngoba uzohlala nezingcula buchopho nochwepheshe abazokuthatha bekubeke esigabeni sokuthi ungaba kanjani nento ekuthiwa yithonya zingadonseka kanjani ihlwele zize ngakuwe laba abantu abathi bayakuthanda besho ngomlomo lo kodwa bengafaki imali bengasondela kanjani ebhizinisini lakho mhlawumbe unebusiness mhlawumbe unalo ibusiness ngishilo ngathi uhlala kamakhelwane noma uhlala kini noma unephupho lokuba notho noma useke waba nakho kodwa usuwile le video ngeyakho ngale kokupholisa amaseko ngicela ukubingelela kakhulu emakhehleni akoncwane siqale kuwena mkhulu omncane sikuphi ithuba ubingelela abantu eningizimu Afrika Sibonga ithuba MC Pholobas sihleze kuyintokozo ukuba kule channel yaseyaviva TV1 sibonge nje nabo bonke abalandeli ba Siyaviva TV1 abantu abasixhasayo abantu abaningi asebefikile njengoba nakho bekuzalwa ikhehle elidala bebungaza kanye nalo nathi sibungaza kanye nabo ngawo u50% dulela Kwintokozo enkulu mkhulu uthinta indaba enkulu bathi abantu akusaqhwetshwa manje ungafuna ukuthi iqembu lezepolitiki kancane isho ngangamenyezwa simane sifikele thina qathatha akhona phela amanye amaqembu bathi asibizwa siyayizela lapha kancane ke kuthiwe isekuphileni ngempela obi lapha abafika khona abantu bephile ngakho njalo ukuthi sekukuba nje ukuthi uhlangana nomuntu athi ubona ngiphila kamnandi nje into lezimanga ngiyithatha lapha kancane akusebona kakhulu umkhulu abafika behlalela bese bechaza udaba labo udaba lichazwa izithelo ezifana nalezi engiyifakile uzokhumbula ke mawumlandeli kaSiyaviva TV1 ngiye ngatosa kakhulu umndeni walapha koSompisi ngibonga nje amandla uthi omunye uSompisi noMphemba kuhlangana kanjani indlela ke ngani kwayona ukuthi angosho kanjalo angifuni ukukhuluma ngingene endabeni zabantu ibona abazazi ukuthi bahlangana kanjani kodwa kumina kuyinto enkulu ukuthi ngihlale namhlanje nabantu abakwazi ukwenza umehluko empilweni yami isho kuthiwa banginika ngamuthi noma banginika ngalutho amakhehla kancwane akwazi ukulapha umuntu ngoba wafika nami leyo muntu abuye azofaka isaka kithi noma abuye azongiswenkisa njengoba ngiswenkile makhehla sikhulume nawe mkhulu omncane sakubingelela ukhona umkhulu omdala naye abantu bazomuzwa futhi uzobabingelela kodwa ngifuna siqale kule ethi yini leni yenzayo eyenza ukuthi kungagcini ukuwasheka ikhasimende leni kodwa kuphinde kuwasheke noSiyaviva nje siqale singene kuleso sigaba ukuthi siyibona sifaka amawasha abizayo siyibona sinama cellphone adurayo konke lokhu kwenzeka ngamakhehla kancane nalapha abantu bebuye bezobonga abantu Dulela ngizohlala nje endabeni okubaleke kakhulu uma usebenza ngabantu nomsebenzi wethonga nabantu ofika nabo bekwethembile ngenkece yabo bethatha la ngekho khona lutho sebezamile bezenza izinto kwangalunga
So kancane sike singenelele lapho ukuthi sivuselele ithemba sikwazi ukuthi kuphile kulowa muzi kulowa muntu osuke ufike naye mekuphila vele lo muntu usuke ezokwazi ukubuya ezobonga njoba kwenzeka ukwazi nawe lokuthi akuyona into eqala namhlanje kodwa into endala iyenzeka kancane. Mkhulu kunento ethi mina clientini esengwalethe kunina kunanginikeze izinkethe zokuthi ngingakwazi ukwakha kunanginikeze imfonomfono mangikhuluma ngemfonomfono ngikhuluma nge-iPhone nyana ifoni yangempela kunabantu abathi ayinakho kokugqoka okuhle kunabantu abathi nanka amawashi angasukumi phansi bonke laba bantu bakwenza egameni lokuthi balashwe kancane abanye bathatha igxathi bafonela mina bacela ukuthi ngibalethe kunina abanye bayinyonyobele bona beza kunina kodwa baphinde babuya bazobonga nami ngokuthi ngikwazi ukuniveza kwi-channel ngifuna ukuthola lento ethi ngokwedlozi lenu ngabe kuyimpoqo yini eninikeza abantu ukuthi mabe phumelela kwenibasiza ngakho isikakhulukazi njengoba njengamanje nithi 50% off kuzona zonke izinto ezikhona esigodlweni ongakuba umuntu ozofika njengamanje ingakapheli lenyanga ukuzalwa kwekhehla elidala kusukela ngomhla ka10 this month nithe bonke abantu abeze nje bezofana nokuthi bayatapa ngoba bazokhokha uhafu waleyo mali abajwayele ukuyikhokha ngifuna ukucheck ukuthi ke kuba umgomo yini sewuthengile ke useyithengile ke into lezimanga ifika imenzela ama wonders into ezikhala kahle ezinhle kumgomo yini ukuthi akahambe eyobonga umuntu wakasiyaviva akabuye futhi ezobonga nakunina noma kuba into esuka kuyena umuntu Dulela awukho umgomo onjalo kancane nawe nje basazi ukuthi ayikho umuntu omphoqelelayo ukuthi akabuye ezobonga kaSiyaviva TV Dokotela ngokujabula komuntu usuku umvuselela ithemba evuselelwa imisebenzi kancane nawe umvuselela ithemba uthi cha ake ngikucathulise ngikisela engathi kuzokwazi ukuthi usizakale khona so kukujabula kwabantu okudala ukuthi bakwazi ukuzobonga kancane bakwazi ukuzobonga kodulela na kwi-channel yakaSiyaviva TV1 No siyabonga kakhulu mkhulu ngenzela ukuthi kumcacela umuntu ekhaya ngoba umunye usezosaba manje ukuthi aye kancane ngoba mina nganginganalo iphupho lokuthi ngake ngenzela uMapholo Bintu kodwa sekilokho ngizwa nje kuthiwa abantu benzela uMapholo bezinto after belashwe omkhulu ncwane cha sikusho ukugcwala umlomo nganza kwethu kusokuuthando nje labantu abalenza bengaphoqiwa amakhehla ngokuthi amakhehla asuke basebenze ngesineke kwaphumelela izinto zabo bese ke abantu bekhumbula nokuthi baqala ukubezwa nokubabona ngobani bese bebuya nakaSiyaviva bezophonsa ke esivivaneni khehla lami kunento ekuthiwa lapha u02 hero siyaqonda ukuthi u55000 siyaqonda ukuthi kule game onithe nje oba ku55% ku50% angicacisa yonke into u02 hero awuzongena ekubeni u50% ngeke ube u25 noma ube u275 kodwa uzoyilokhu uyibambile ku15000 rand but ngifuna ukuya kule ethi yini eyenze kube khona abantu abalanda u02 hero kuthi ngakapheli shu 3 weeks usubenzela imanga njengalo ngithengelele liwashwa ngipha nesizumbulu semali kube khona umuntu othi mina uqala ukupick up after 1 month bese kuba khona ukuthi mina kuphela ngisho 2 weeks inyanga ayiphelanga bese ngiright ake nicacisela abantu ngo02 hero indlela yokusebenza kwawo ngibonga ithuba MC Polobas u02 hero ngizochaza nje kanjena ngawo right sizofike siyentweni sokuthi amathonga abantu awalingani noma wafani bese siphinde siyentweni ukuthi uMapholoba uncwane kanjalo ngithi ibonga ayifani nama weight einkinga zabantu ayifani yikho uzobona umuntu ngingakamnikeza induku yomsebenzi kancane afike azothatha intelezi yimanga bese iyaphakama into yakho mhlawumbe abizwe athola interview athola umsebenzi angene okuchaza ukuthi bekuvele kumbhedela kodwa bekungaqilazekile kakhulu ithonga lakhe so kukanjalo ngono02 hero siyakutshela ukuthi 2 weeks 1 week ungabona izinto zenzeka 3 weeks 1 month kushiyana ngamathonga abantu nokukuthwala ukuthi ezezikunethe kangakanani ngoba siphila sinjena nje asifani njengemali imali kuphela ethandwa yibonke abantu so ziyasinetha ngokuhlukana kwethu nangokwezibongo zethu Hey, ngishilo manifika la nathi kuyophenduka izulu kuyokwenzeka enye into namhlanje
nithinte izinkulu niphume emakhosazaneni nanoma ngawumuphi umuntu ekuyothi makushaya umhla ka25 afike esigodlweni athi cishe ngasala ekuyothi makuphela lenyanga afike ekuyothi makushaya usuku lakusasa nanini eqeda ukubona le video sikakhulukazi njengoba nithi 50% off uyothola into enamandla ngibuka nento eyenziwa izulu la ngaphandle ukuthi hayi ngithinta abantu abakhulu ngiyafisa ukuthi singakayi kude kakhulu siphi ikhehla elidala ukuthi nalo lithola ithuba lokuthi libingelele abantu khehla elidala siyakubingelela siyakwamukela kusiya Viva TV1 ngalesi sikhathi sawubona Sibonga ithuba Dulela siyabingelela kubo bonke abalandeli bakaSiya Viva TV1 kuyinyanga yami enhle yokuzalwa nokubuyisela emphakathini sizogcizelela futhi ukuthi u50% wayo yonke into emakhemisi omabili eseThekwini eseGoli usaqhubeka esigodlweni u50% usaqhubeka and i0 to hero yona yehle ngo70% ngoba u15000 isamile lapho mkhulu kodwa kuthiwa first come first serve akekho bekelwayo first come first serve oqala nqa ukubukela ichannel namhlanje and language yakhe ilula nje uma nekhulume noma kanjani uma sikhuluma ngomkhuluncwane sikhuluma ngabantu abenza ini mhlawumbe usiphe igaba ezinhlanu ezilekelela umuntu eyisesigodlweni umkhuluncwane abalaphi bendabuko abalapha ngamakhambi esintu ngizokwenza umzekelo ukuvula inhlanhla okay neyivula inhlanhla lapha kathana yebo siyayivula inhlanhla makuthiwa kuvula inhlanhla mhlawumbe nakhona uhlukanisela ukuthi nje noma ngabe kuthiwa izinto ivaleka kangakanani osekwaba nayo noma wonke umuntu unayo inhlanhla kodwa niyayibooster nenzani usikhanyisele nje umuntu ubenenhlanhla thola ukuthi into zakhe behamba kahle bewina kanjalo akasawini siyamlungisela siyivula inhlanhla okay sibe nentelezi eyimanga yokuklina umuntu ongasaphuphi ongasahlangani nethonga wesibili lokho sibe nezibunge zokudonsa mawuthi nezibunge zokudonsa mhlawumbe unabe nakuzona izibunge khona esigezayo khona esishiswayo zihlukene nje ngendlela ezintathu zidonsa noma yiluphi uhlobo lebusiness noma yiluphi uhlobo lebusiness okay I get it bese thi umunye umuntu mina engabulala umuntu niyangigeza yini yebo siyakugeza kube nomuntu okhala ngokuthi une problem yokuthi yena izingane ayihlali ziyahushuka noma ziyaphuphuma siyakwenzela isibekelo kunomuntu othi ngangenwa abantu abadala ngifuna ukuthi ngibathule ngoba lento mina ngikaze ngayithanda kodwa ngayihlonipha ngayoyithwasela ngenza yonke into kodwa ubunyanga akuyona into yami siyakulungisa lokho kodwa umuntu njengalo fanele ayila ethwase khona ezangomeni okay yeah mkhulu owayethatha isigubhu sasebenza sisasebenza akaqondi ukuthi ngobani siyakwazi ukumbhekela simlungisele leyo nkinga kumqoka yini ukuthi asuke nasekhaya eze kunina noma uqala ngokuzohlola kuqala yebo fanele afike naso uma izohlola ocingweni nakulokho uyangena yini kulabo abantu ekuthiwa bazophulelwa u50% off yona yonke qualify kulokho khehla lami siphe ama direction ala enisebenzela khona bese usiphi inombolo zenu ngendlela enitholakala ngayo sisebenzele eThekwini ku114 Joslovo kuno player betho lapha ku Joslovo no Field Street no Queen Street player bet si opposite player bet uyafona nje sikuthumela intombazana ikulande siphinde sisebenzele eGoli ku58 Cray Street ku Market Building ku 5th floor ku office number 505S inamba yami mkhulu omdala 065 929 15 74 siphinde 065 929 15 74 leyo inombolo kamkhulu omdala yebo esibili kamkhulu omncane 079 710 81 20 siphinde 079 710 81 20 ekamkhulu omncane yebo itholakala nanoma ngabe iziphi ikhathi zomsebenzi yebo ngingakwazi yini ukuthi ngingakufonela kodwa ngikubhalele ku WhatsApp noma ngithumele iVN yebo uyakwazi ukwenza lokho sicela ukubuza mkhulu kwenziwa yini
owesifazane uma esothandweni nowesilisa azizwe engaphephanga, kodwa uma esothandweni nento aphila naye ebusuku ngokumvakashela azizwe ejabulile futhi ephephe kakhulu. Kunabantu abathe ebusuku, mina ngingowesifazane, kunento esengiqonda ukuthi ungafunga ukuthi mina noDali siyajola nayo ngoba ingijabulisa ngayo yonke indlela futhi ngizizwa ngikhuselekile, ngizwa amanandi ngokuphelele. Kodwa indoda yami mangivakasha nayo nje ku double bed, ngiyanengeka, ngizwe ngingaphephile, ngicasuke, ngingezwa ubumnandi. Unani lo muntu? Angithi lo muntu usetholele emoya emibi. Leyo nto asuke ethi ifana noDali, umoya omubi lowo. Vele uzomenza ukuthi mehlangene nomkhwenyana angazizwa efudumele, engazizwa umkhwenyana ngoba sesihlangene nezilwane, imoya emibi. Asimlekeleleke lo wesifazane osehlangene nemoya emibi nezilwane, yini engamsiza lapha kancane? Ikhona ni ku 50% off njengoba kuyinyanga yokuzalwa kwakho omkhulu? 50% off, ikhona iku 50% off into engamlekelela. Yini leyo mkhulu? Uqala gezwe lo muntu mase nikezwe induku azoyisebenzisa ekhaya. Okay. Uma kuthiwa yazilungiselela ngazilungiselela ngenkece engakanani ukuze athola ukusizakala kuleso sikhathi? Ngoba kune special kunzima ukuthi ngisho. Kodwa uhlola ngamalini lo muntu? Ukuhlola kuba u600 rand. Esigodlweni. Hlola online kuze afike eseyazi ukuthi uzele. Okay. Esigodlweni uyahlola. Mhlawumbe mkhulu ake sibuke lento ukuthi omunye umuntu uyezwa ngo02 hero futhi amandla awo akawangabazi njengoba abantu bephumelela mihla namalanga, sibona ngezibongo abantu. Kodwa ake sikhulume ngomahungula. Umahungula usesigodlweni noma usekhemesi, nanokuthi mawungahlukanisela lo 50% off we-special siwuthola kuphi, esigodlweni noma ekhemesi? Indawo zombili uyawuthola. Okay. Esigodlweni uyawuthola, ekhemesi uyawuthola. Umahungula ukhona ekhemesi? Cha, usesigodlweni umahungula. Okay, mkhulu omncane. Ake usilandise ngomahungula. Umsebenzi owenziwa umahungula uhluke ngani kwa 02 hero? Nanokuthi umahungula silindela ukuthi singaphatha inkece engakanani masufuna, ngoba kunabantu abathi thina sesifuna udlula bevalile kanti sizwa kakhulu ku 02 hero ukuthi akuyonto ngalokho uyeyicelela emsamo kangako. Mhlawumbe ukuhlukanisela nje kulezi induku zombili. Ngibonga ithuba wedulela. Ukuhluka ukhona umehluko futhi mkhulu. Umahungula nawo uyangena. Yes. Kodwa kunezigaba ezihanjwa umahungula ezingahanjwa ubani? U02 hero. Okay, nayo. Kulapho la sikhona zihlukana kanjalo. Kodwa noma sisho njalo induku zombili ziyimpilo, ziyimpumelelo futhi zombili ngokuhlukana kwezigaba zabo. Mengikhuluma ngokuhlukana kwezigaba, amabhizinisi esiwenzayo afana. Okay. Right? Imisebenzi esiyenzayo akafani. U02 hero ukhulume ngokuthi ufukula konke. Okay. As much as umsamo unjani. Ngapha kumahungula nawe uyakufukula as much as umsamo unjani, kodwa kusuke kunemgilingane esuke kufanele kuyenziwe kuwona. Okay. Ushiyana lapho ke kubili. Khehla lami, into ozama ukusivezela yona la ukuthi kuyenzeka umuntu afike kunina, kodwa mase lichaze lonke usizi lakhe nilibone ukuthi alidingi u02 hero leli. Lidinga umahungula. Lela lidinga umahungula. Lidinga u02 hero. Esho kuthiwa ngabe usuke ekhaya lakhe kuthwele ngeqomo ukuthi ulanda umahungula. Kuthiwa ngena ngapha. Kuyiqiniso elimsula lelo. Kuyenzeka kube kanjalo. Kodwa sekuwokwakho manje njengodokotela womuntu ozomlekelela ukuthi umchazele lezi zinto zombili. Okay. Bese umchazela futhi ukubaleka ukuthi ke njengoba usukela ekhaya usukela u02 hero, kodwa umahungula nazi izinto ohamba nazo ezingakulekele ngoba sesibuka imikhakha yabantu ukuthi umuntu nomuntu kumuphi umkhakha and uhamba phelephi. Sesizophetha imfuyo ayihlali, ngane la ekhaya lotsholo abawathola amatoho. Kuneyiyane ehamba phezukwendlu. Sinenkinga futhi ukuthi uma kucatshangwa abathakathayo kubukwa lo muzi, engasizakala thini noma kuthekeni ngaye owesilisa ophethelelo khaya noma owesifazane ophethelelo khaya noma abantu bakulowo muzi kuze izinto icaca.
Right, Dulela ake siqale nje la umuntu othi izinto igibela phezulu kwendlu njani. Singambeka mina lo muntu njengomuntu osenhlanhleni ngoba mase lapha kwintelezi ezimanga iyangena ikwazi ukumshayela lonto. Okay. Right. Ngemadlana nje encane. Ngemadlana encane iqiniso lapho. Siye kwisigaba sesibili ke sesikhuluma ngomuntu onemfuyo manje. Umuntu onemfuyo umuntu lo onesibaya. Umuntu onesibaya kusuke kufanele kukhona intelezi hayi ezimanga. Kodwa kunentelezi iyakhona. Ekuyiyona esebenzayo esibayeni. Okay. Uma kukhulunywa ngomuntu onesibaya manje sifuna ukukhuluma ngomuntu ofuna kuvikeleke imfuyo ikhuseleke. Okay. Right, kuneyinduku eziqondene naleyo department. Abagane ingane zami kodwa indala sezimjendevu nje. Muhle impela ke ongaganwa ke siyongena futhi khona kancane kodwa bese singena sithi sakhe ikhaya. Okay. Nangu sakhe ikhaya sikhuluma ngongaganwa, sikhuluma ngofuna ukuthatha isithembu, ufuna ukubahlanganisa omama bonke silapho kwisakhe ikhaya. Sikhuluma ngothi induku ayisebenzi ngendlela, sikhuluma ngomama othi kunamanzi ubaba uyabaleka ubalekele intombini nansi inanazi khona lapho. Okay. Sikhuluma ngembiza yenanazi komama, sikhuluma ngomshini oyishintshayo ukhona ngapha emadodeni. Kunenduku ezimpupu kuphi sikhulume ngomama kalali futhi nayo khona ke manje lapha emadodeni umama kalali uyaphuza ngapha kunale phuza nobisi umshini oyishintshayo. So sikhona yonke leyo ndawo. Nisaposa mkhulu. Siyaposa nje yonke indawo umuntu uma efuna ukuposela. Ngenze ukuthi abafuna ukuposelwa bashaya kwezinye inamba maningezona ezinye inamba siphe lezi ejwayelekile. Sibonga ithuba Dulela. Eyamkhulu omdala is 065 929 15 74. Asiphinde 065 929 15 74 bese yamkhulu omncane 079 710 8120 siphinde futhi 079 710 8120 inombolo kamkhulu omncane lesiqeda ukukunika yona. Bakhona eGoli, bakhona futhi naseThekwini. Khona into engifisa ukuyikhuluma bese sivala. Ningizimu Afrika ayikho into edlula ukuthi usizi lakho laziwe wena kuqala manje laziwa abanye abantu. Abathi bekuhleka kodwa wena usuyihleke wazi wathatha isinqumo sokuthi ufuna ukuziqhathulula lolu khuphe noma loqadolo noma lesidina noma lolu sizo obhekene nalo. Kuleli ikhaya ke la kancwane nanku umehluko ngabo. Abanijikisa umuntu ngokuthi uphethe imali engafikanga lapho. Baba nezinhlelo nezinhlaka zokuthi yebo ubufuna leli plate elino beetroot nekabishi nemesh. Kodwa kulungile. Ake sikunikeze leli linolethisi elihamba nje nekabishi. Siyazi thina ukuthi uzobuya usu afforda lelia elino beetroot nemesh. Okusho ukuthi kusukela manje unelungelo lokufonela mina enombolweni yami uthi amakhehla kancane angixoshe kukhona engikuphethe athi ngeke akwazi ukungisiza. Mina ngiyobe sengingenelela from lapho ukuthi bakudedele kanjani wabuyele emuva bebe bethi bona kusekuphileni esigodlweni sabo. Kule nyanga ke kabani kaJuly kusukela ngomhla ka10 kuze kuyoshaya umhla ka30 noma iphetha lenyanga. Ispecial sika 50% off sisaqhubeka. Kuzona zonke izinkinga notalatiyo lokuphethe qinisekisa ukuthi ushaya lezi zinamba ezihamba escreenini amakhehla belokho ezibize njalo. Ufaka udaba lakho khona bengalichazanga la. Uthi mina mkhuluncwane nginesimo sokuthi ngingasizakala ngani ezintweni enazichaza noma eningazichazanga. Khumbula izifo bayaqina kuzona kakhulu banzima kakhulu. Khumbula izinto zekhaya baqine kakhulu kuzona. Khumbula izinto zokuvika baqine kakhulu kuzona. Khumbula ukuthi ukulapha umuntu nje emzimbeni baqine kakhulu lapho futhi. Kanti bayakwazi nokukhuculula isiduli nje bese saziwa ngokuthi sahamba sayothwala into yaya expire phupha akasenalutho bephinde bekwenza imanyulu ushayine ube sezingeni. But ngifuna ukuphetha ngento ethi akubona kuphela usompisi omphemba abayobuya bezobonga. Akubona kuphela futhi abake babuya bezobonga. Baningi ababongile phambili. Nawe ungaba ingxenye yabantu abangabuya bezobonga emakhehleni ngokuthatha igxathi elingenamuntu obuza kuyena eceleni ukhulume nabo nje
futhi ubapheke ngemibuzo udele bese usukuma uzothola ukusizakala. Mkhulu omdala, mkhulu omncane, yini esingayithembisa abantu abazofika le video iphuma kuze kuyoshaya umhla ka-30 ukuthi uma ngene esigodlweni, uma nje ngene esigodlweni yini yamahala azoyithola, ngoba bathi abanye kuthiwa baqiniswa mahala. Mhlawumbe ke usinikeze nje le yamahala nje. Kuyadepend umuntu ukuthi uzobe etholeni. Like ongena esigodlweni uthola inhlanga zokuqina, inhlanga zenhlanhla, inhlanga zesibhamu. Okay, uyafika lapho uzosetshenzwa, udaba lakho selitholakala ukuthi uzosetshenzela into ukuthi kwabonakala futhi nefiga ozosetshenzelwa phezukwayo. Kodwa kakhulu bese kuthiwa ke ngeke sikuyekelele mntanami kunokuthile kwamahala esizokwenza kona mawusigunyaza. Yeah. Okay. Bese lo ozongena ngasekhemesi, ngabe likhona nohlelo lezinto eziyibonus nje. Ukhona kwabesifazane bazothola isigezo esiphuza nobisi nesigezo sokuqhuma geza ngaso. Nakhona futhi kunamanani athile kufanele uwaspend. Yeah. Kunohlelo lusha ke esengilizwile ukuthi nithe kunanoma ngawumuphi umuntu ozobe sefike amahlandla ayisibale esithila, ngazi noma nizolithula sesibuya sesiphethe inyanga yini, ukuthi ke umuntu masebuya amahlandla athile kuyimpoqo ukuthi kancwane kubukwe nje ukuthi yini enye engamenelisa. Mhlambe sithi ubuyile, okay, usefike kahlanu okwesithupha nje mayefika uzolanda ukuthile futhi bese kuthiwa nokuthi ke futhi uyakwazi ukukuthola. Inhlelo eyisezingeni eliphezulu lelo sifuna ukuncomela zona mkhulu, kodwa ngifuna ukuthola ukuthi phela laba abathumelayo bona bengenza njani kulolu hlangothi, ngoba phela uzoyifikela manje athuma omunye noma nisebenza ngomuntu okwazi ukufika siqu to siqu kanjani. Kuhle makuyisiqu to siqu, noma ethumela omunye ayithi uyatsho ukuthi ngithonyiwe. Okay. Ngizofuna into ethile ngithunywe usibani bani. Okay. Mkhulu, imoto niyayiqinisa niyayigada? Yebo, khona ugada imoto. Kunabantu abaphuza utshwala abafuna ukuyeka utshwala niyabayekisa? Yebo, khona ukuyekisa utshwala. Odadewethu abadayisa ngomzimba nabafowethu niyabalekelela? Yebo, siyabalekelela. Asikhulume ngomuntu osemateksini ofuna ukuvikeleka, uyavikelwa? Yebo, uyavikeleka. Kunomuntu ukuthi yena imoto ayidrivayo kabasi Uber, ikhona into eninayo enihlelele labo bantu? Yebo, ikhona. Engakwazi ukusondela eduze ethola ukusizakala? Yebo. Sikhumbuza ama directions okugcina siphethe mkhulu bese usiphina. eThekwini siku 114 Joslovo, opposite Player Bet, khona amakhumbi aseNewlands, khona nawasebheka ithemba ayabukana nje. Ikhumbi yokuqala asebheka ithemba esinqenisayo itebhisi ezimhlophe unyuke uye kamkhulu uncane. eGoli siku 58 Grey Street, either duze enkantolo noma eCarlton Center, siku 5th floor, room number 505S. Okay. Number yami 065 929 15 74 bese kamkhulu omncane 079 710 81 20. Enhla nasezantsi eMpumalanga nasentshonalanga amazwi akho okugcina mkhulu. Abantu abasheshe besondele ngobuningi babo, njengoba ngisho ukuthi first come first serve. Makuphela lokho kukhona angizogaya okusha kuphelile. Mkhulu omncane awakho okugcina sizwe ukuthi uthini kubantu. Mina nje mvokadulela ngithi imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Abayeka abantu kuyalezela, abayeka abantu ukuthatha ama comment wrong, umuntu ongeza ukukusiza ngalutho. Uma ufuna usizo, wena wazi inkinga zakho, xhumana nabantu abazokwazi ukukulekelela, singakwazi ukufika sikulekelele ngaleyo ndlela noma ngaleyo nkinga obhekene nayo kuphela. Elami igama ngingu-MC Pholobasi, channel yakho Siyaviva TV1. Don't forget to subscribe, enza sure ukuthi ube ingxenye kamabonakude wakho ngaso sonke isikhathi. Ungakulibali mawufuna ukuya kancane kuthiwa nje kuseThekwini, phinde kuthiwa kuseGoli. Qinisa izinambeni zabo bazokdirector bekuthathe bekubeke bakhiphishe umuntu ayokulanda estopini noma kube khona uhlelo lokulanda lapho ngabe ufikele ngakhona. Ngaphandle kwalokho ungamthinta noMapholo bakuthatha ayokufaka phakathi, uyokwazi ukuthola usizo leqiniso nolokwakhela ikusasa eliqhakazile. Siyaqonda ukuthi umsebenzi wabalaphi bendabuko ulinyazwa ngapha nangapha ngoba khona abaholelayo ukulimaza into yakubo ngenxa ukuthi baphika nokwezizwe. Kodwa la siyagaranta ukubuka lokho ngokuthi ababona uNontanda kubukwa, yeke uhamba ubabona ku SABC bani sebeshalaza necamera nala uqobo
kwisikhondla sikamabona kude abaveli ngoba bagaranta ababopha ifindo nethongo kanye nekhehle labapha lomsebenzi abawuphethe ukuthi ababona ama celebrate ababona osaziwayo nontanda kubuka kodwa bayizinyanga elaba iphimbo liyokulapha usekhaya usukume ufike uthola usizo. Asibonge, hlangane kwivideo elandelayo.